Oh, hallelujah. Glory to God. This is part 5 of our series, Who is God? Ungubani, uNkulunkulu. Hallelujah. By the help of the Holy Spirit, I'm going to share the revelation about God, the Holy Spirit. God, the Holy Spirit. uNkulunkulu, uMoya Oyingcwele. Let us pray. Father, in the name of Jesus, grant us understanding, grant us light, grant us illumination. The entrance of your word, bring it light to the humble. Zivuliwe inhliziyo zethu, Moya Oyingcwele. Heal us, deliver us, transform us, revive us, and bless us to the glory of the Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Who is the Holy Spirit? Ngicela sifunde 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20. KwabaseKorinte bokuqala chapter 6 verse 19 to 20 lithi iBhayibheli, kepha anazi yini ukuthi umzimba weni uyithempeli likaMoya Ongcwele okunina, enimamukele kuNkulunkulu nokuthi anisibo abenu na? Kepha anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya Oyingcwele okunina? Imizimba yethu iyithempeli likaMoya Oyingcwele. uMoya Oyingcwele uphila kithi. God the Holy Spirit lives in our bodies. uNkulunkulu uMoya Oyingcwele uphila emzimbeni yethu. Okokuqala nje engifisa ukushare ngokusizwa uMoya Oyingcwele ukuthi He is God in us. Ungubani uMoya Oyingcwele? He is God in us. UnguNkulunkulu okithi, ophila kithi. Hallelujah. He is God in us. I-reference siyithola kwiZenzo 5 verse 3 to 4. Acts 5 verse 3 to 4. Lithi iBhayibheli, wayesethi uPetru, Ananiya, kungani ukuba uSathane agcwalise inhliziyo yakho uqambe amanga kuMoya Ongcwele. Uqambe amanga kuMoya Oyingcwele, yes. Ugodle ingxenye yemali yezwe na? Verse 4. Lisekhona belingesilo elakho na? Selithengisiwe belingekho emandleni akho na? Uyibekeleni leyo nto enhlizweni yakho na? Awuqambanga amanga kubantu kepha kuNkulunkulu. So uMoya Oyingcwele unguNkulunkulu okithi. He is God in us. So khumbula le story sa-Ananiya sebedayisile. Lithi iBhayibheli bagodla benonkosikazi wakhe. So uPetru, Apostle Petru, wayeveza ukuthi akaqambanga amanga kubo as ama-apostles or ama-leaders, but uqamba amanga kuMoya Oyingcwele, kuNkulunkulu. Hallelujah. So okokuqala ngifisa ukushare ukuthi the Holy Spirit is God in us. Hallelujah. Okwesibili, He is the mind of Christ. He is the mind of Christ. Uyingqondo kaKristu. uMoya Oyingcwele uyingqondo kaKristu. Ngibuyele emuva kancane nje ku-point 1. Kukodwa nje lokho ukuthi unguNkulunkulu okithi kusenza nokucabanga kwethu kushintshe mntakababa. Because if enguNkulunkulu ekithi, so khumbula ukuthi uNkulunkulu zonke izinto kuye zi-possible. Yonke into iyenzeka kuye. Ukhuluma izwi kwenzeke. Akukho okumehlulayo, akukho okumxakayo, akukho okumkhathazayo. Unengcebo yonke, akukho ukuswela kuye, akukho ukugula. Oh hallelujah. So loyo uNkulunkulu mayephila kithi, we become like him. Glory to Jesus. Sifanana naye. Ayikho into ehlulayo. Siba ngaphezu kwakho konke, asisweli lutho, asigoli. Konke sikukhulumayo kuyenzeka. Konke sikuvimbayo ukuthi kungenzeki, sikhulume sikubhinde, kanjalo futhi akwenzeki, because uNkulunkulu uphila kithi. Ubani ongamelana nathi? Lisho njalo iBhayibheli. Uma uNkulunkulu engakithi, ubani ongamelana nathi? Because the more simazi uNkulunkulu,
it is the more si-triumpha, si-overcome izimo, ama-circumstances, ama-temptation. The lesser singamazi uNkulunkulu wethu, the more izimo zisinqoba usathane, and so forth and so forth. But the more simazi, it is the more siba ne-dominion kukho konke, because usikhandele lokho noma usidalele lokho kwi-image ne-likeness yakho ukuthi sibuse phezu kwakho konke. Oh hallelujah. So kwesibili, he is the mind of Christ. Ungumqondo kaKristu. Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. Help us, Holy Spirit, to understand this revelation. Ungumqondo kaKristu, ungumqondo kaKristu. 1 Corinthians chapter 2 verse 11 to 16. Ngokuba ngumuphi kubantu owazi okomuntu uma kungesiye umoya womuntu okuye na? Ngokunjalo nokukaNkulunkulu akwaziwa muntu kuphela ngumoya kaNkulunkulu. Oh Jesus. So umoya engcwele mayiphila kithi wazi ingqondo kaKristu, ingqondo kaKristu wazi konke okukaNkulunkulu, okusho ukuthi azikho izinto ezosidida empilweni. Angiphinde, azikho izinto ezizosidida, azikho izinto esofika kuzo sibamba amakhanda uma sim-understand uNkulunkulu kithi, uNkulunkulu umoya engcwele. Verse 12, kepha thina asamukelanga umoya wezwe, kodwa umoya ovela kuNkulunkulu, ukuze sikwazi esikuphiwe nguNkulunkulu ngomusa. 13, esikhuluma ngakho futhi kungengamazwi afundiswa ngokuhlakanipha kwabantu, kodwa afundiswa ngomoya, sichaza okomoya ngokomoya. 14, umuntu wemvelo kakwamukeli okukamoya kaNkulunkulu, ngokuba kungobula kuye, angekuqonde ngokuba kubonisiswa ngokomoya. Hallelujah. Izinto zikaNkulunkulu ngeke uyi-understand unganawo umoya engcwele. That's why it is a need ukusindiswa bese wamukelisa umoya engcwele ukuze uzo-understanda izindlela zikaNkulunkulu. 15, kepha ongowomoya ubonisisa konke, kodwa yena kabonisiswa muntu. Hallelujah. Okusho ukuthi uma unomoya engcwele akekho umuntu okujajayo, kodwa uwojaja abantu. Why ujaja abantu? Ubajaja ngomoya engcwele, wabajaji ngama-emotions and feelings and so forth. Kodwa akekho, okusho ukuthi akekho ojaja uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu ojaja abantu. Izamchaza lokho leyo. Powerful. Verse 16, ngokuba ngubani owake wazi umqondo wenkosi ukuba ngaze ayifundise na? Kepha thina, oh hallelujah, kepha thina sinomqondo kaKristu. Oh glory to Jesus. Sinomqondo kaKristu, sinengqondo kaNkulunkulu. Oh sinengqondo kaNkulunkulu. Thank you Jesus. Oh we bless you Father, in the name of Jesus. What a privilege mntaka baba, sinengqondo kaKristu. Okwesithathu engifisa ukushare nje by the help of the Holy Spirit. He is our comforter. Ungumduduzi wethu. He is our comforter. God the Holy Spirit is our comforter. John 14 verse 16 to 18. Popular scripture. John 14 verse 16 to 18. John 14 verse 16 to 18. Lithi iBhayibheli, ngiyakucela kusho inkosi uJesu kubaba aniphe omunye umduduzi wokuba ahlale kini phakade. Oh hallelujah. 17, umoya weqiniso, izwe elingemamukele ngokuba lingamboni, lingamazi nina, niyamazi yena ngokuba uhlala nani. Oh Jesus, uyakuba nini, uyakuba kini, uhlala nani, uhlala kithi, uhlala kithi. Oh Jesus. 18, angiyi kunishiya nizintandane, ngiyeza kini. Ngiyakucela kubaba niphe omunye umduduzi ukuba ahlale nani. Ungumduduzi umoya engcwele. Kuchaza ukuthini lokho? Ukuthi izimo noma zingahambi ngendlela esifisa ngayo, indlela ezibhlungu, ezikhathazayo, eziphazamisayo, kodwa ngenxa ukuthi ukhona kithi, oh Jesus, siyakwazi uku-overcome lezo zinto, sibe ngaphezulu kwazo. Noma kufika izimo enjani, he raises the standard, siba ngaphezulu kwezimi. Uyasiduduza, usipha ithemba, usipha amandla amasha okuphikelela. Oh Jesus, because sinoNkulunkulu kithi, sinomoya engcwele kithi. Uyasikomforta, akukho ukudangala. Umuntu onomoya engcwele akaphathwa i-anxiety, i-stress, akabi confused, akaphathwa i-worry, because une-comforter. Oh Jesus, une-comforter, unengqondo kaKristu. Uyamembulela ukuthi lesimo senziwe yini, kumele uphume kanjani, lesimo sizokwenzana empilweni yakho. Endure, pray to God to grant you endurance,
peace and joy during lesimo noma through lesimo. Shuthi unempendulo yonke ayikho into emkhathazayo because une-comforter. Unomduduzi. Oh, glory to Jesus. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. So ilezi izinto eziyintathu ekumele sizazi ngoNkulunkulu umoya engcwele ophila kuthini, ukuthi imizimba yethu iyithempeli lakhe. That's why we have to respect our bodies. Kumele sihloniphe imizimba yethu. Sakufundiswa kakhulu kwi-Sunday school lakho indaba zokuhlonipha imizimba yethu. Safundiswa kakhulu, ngiyakhumbula. Let me share ngoba umoya engcwele usuyaphemitha. 2014, my first encounter with God, with the Lord Jesus. We were dating because we met 2011 with my dear wife. Then 2014 kade sesi-engage-ke kwi-sex. 2014 my first encounter, uthi umoya engcwele uma ngifuna nginisebenzise nizoyeka ukulala ningashadile. Uma nifuna nginisebenzise nizoyeka ukulala ningashadile. So ngosizo lukamoya engcwele-ke salokhu ngasa-overcome ilokhu i-fornication and so forth and so forth. Engizama ukuveza ilapho engathola more understanding ukuthi ngempela imizimba wethu kumele ube ngcwele, kumele ube clean. I-sex iyawungcolisa, sex before marriage iyawungcolisa. Uyadabuka umoya engcwele, akahlali kahle kithina, uyacimeka. Usho njalo uMaster Paul, singamcima umoya engcwele, ngamdabukisi umoya engcwele. So we have to obtain grace, ukwamukela umusa kuNkulunkulu, sihloniphe imizimba yethu, siyingcwelise ukuze umoya engcwele sizobona amandla akhe nobukhulu bakhe empilweni zethu. He is God in us, unguNkulunkulu kithi. Ukupho ngahlula, ukupho ngamelana nathi. Number 2, he is the mind of Christ, ungumqondo kaKristu. Ukupho ngahlula, ukupho ngasidida ngoba sinengqondo kaNkulunkulu, sinengqondo kaKristu. Okwesithathu, he is the comforter, ukupho ngasikhathaza, ukupho kungahlula, ukupho ngasithathela ukuthula kwethu ngoba sinomduduzi. Hallelujah. Kokugcina singivala nje engifisa ukushare ukuthi how to receive the Holy Spirit. Simamkela kanjani-ke uNkulunkulu umoya engcwele? How to receive the Holy Spirit. Siyibonile ke imisebenzi yakhe, ama-benefits okuba naye ezimpilweni zethu. Sinithola kanjani-ke? Romans 8 verse 9 lithi iBhayibheli, kepha nina anisenyameni kodwa nikuye umoya, uma umoya kaNkulunkulu ehlala kini. Kepha uma umuntu engenaye umoya kaKristu, lowo kasiye okaKristu, akasiye owakhe. Romans 8 verse 9. Kepha nina anisenyameni. So kusho ukuthi ukuze uhambe ngomoya kumele ube nomoya engcwele, kodwa nikuye umoya uma umoya kaNkulunkulu ehlala kini. Kepha umuntu engenaye umoya kaKristu, lowo akasiye owakhe. Asibona abaKristu ngama-strangers, singama-foreigners, singakamamkeliswa noma umusa kaNkulunkulu ungakafiki, singakavuleki amehlo, singakasindiswa, bese ngesibona abakaKristu. So ngomusa and mercy, ngomhawu, by the mercies of God and his grace, sayamkela insindiso ngokusiza umoya engcwele, wasivula amehlo, sase saphiwa i-gift of the Holy Spirit. Hallelujah. SesingabakaKristu. Enye reference sithola kwabase-Efesu bokuqala verse 13 and 14, Ephesians 1 verse 13 and 14. Lithi iBhayibheli, kuye nani esenizwile izwi leqiniso, ivangeli lokusindiswa kwenu, enakholwa nguye futhi uKristu, nani nabekwa uphawu olungumoya ongcwele wesithembiso. Oh, hallelujah. Verse 14, isibambiso sefa lethu, Jesus, kube ngokuhlengwa kokungokwakhe, ukuze kutuswe inkazimulo yakhe. Kuye nani esenizwile izwi leqiniso, ivangeli lokusindisa kwenu, enakholwa nguye. Shuthi umoya engcwele siwamukela ngokukholwa enkosini uJesu. John 3:16, akazelanga ukuzobhubhisa izwi, ukuthi lowo nalowo okholwa nguye angabi nokubhubha, abe nokuphila okuphakade. Abamamukelayo, first chapter of John, wabenza abantwana abazalwanga intando yowesilisa, intando yendoda, kodwa abazalwa umoya engcwele. Samukeliswa umoya engcwele. Umoya engcwele siwuthola ngokuthi sikholwe enkosini uJesu, sikholwe ukuthi wehla emhlabeni ukuzofela izono zethu, wavuka kwabafileyo, wanyuka, uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu Baba wethu. Sikhuluma nje
ukukholwa lokho ngokusizwa umoya engcwele, because leyo conviction yenziwa umoya engcwele awukwazi ukuyikholwa ngokuhlakanipha kwakho. It doesn't make sense. Ile ncwadi ade siyifunda okukamoya akuyenzi sense uma unganawo umoya engcwele. So leyo conviction ikhanda uyena umoya engcwele. Umoya engcwele, uNkulunkulu umoya engcwele simamukela ukuthi sikholwe enkosini uJesu. Haleluya. Baba, siyabonga izwi lakho, siyabonga isambulo about the Holy Spirit. God, the Holy Spirit, we give you all the glory, all the praise and honor in the name of Jesus. Father, we pray for our families, our friends, our nation abangakasindiswa. We decree, we declare salvation upon their lives. Open their eyes of understanding, grant them light, grant them illumination. Let them come to the knowledge of truth and be saved. In the name of Jesus, we bind every principalities, we bind every demonic spirit that hinders them to be saved. In the name of Jesus, oh Lord, we declare mercy over their life. Mercy, oh God, you are a merciful God. Oh, siwabonile amandla akhe empilweni zethu, nathi wasihawukela ukuze sibe yikho esiyikho. Thank you, Father, we receive in the name of Jesus. In Jesus' name we have prayed. Amen and amen. Thank you so much. Stay blessed.